episode 2. Hey, basizile labantwana ngokuthi bangibambele le nkukhu le. Noma-ke sebethethe no-R4 wami wokugcina. Angazi nje uma ngaphela lo mentshisi. Njengoba gqwele indlu kangaka uThobani. Uhlazo engiyoba nalo la. Hayi, makabuka nje ikhaya lakithi linjani. Abazali bami bangishiya nje enhluphekweni. Ngapha nanginobhuti wami osebenza emakhazeni, uNkululeko. Ukhala nje engeshayiwe nje. Akusikudala nje aqeda ukuhola kodwa uhlezi ekhale njalo. Ngiyasola nje ukuthi emsebenzini wakhe kukhona nje lesifetshane esilokhu sidla imali yakhe. Futhi into engidina nje ekugcineni ukuthi akafuni nokuphalaza. Ya, yazini ithi ngeke kubalisa ngihambe ngiyophekela lo myeni wami. Sibuyelele enkandla Iwu, madoda. Yekani madoda sisadla ngolidala. Yimi lo uqhube emva kwesivalo. Madoda. Yazi lifa kabi lifa ngoba. Kodwa kayi kona kucishe kungconywana emva kwesivalo kodwa ukube ngipheka umbhede khona memfu. Uma kukhona uvula eminyango bese yangibona bese kuthiwa ngami. Mhlawumbe ubaba la ekhaya nje mina uyangibona kwazi bani kwelasemazulwini mhlawumbe uthukuthela uyafa nje. Hayi madoda lifa ngathi man. Nawu amanzi sithando sami. Geza izandla khona-ke ngizokwazi ukulethela okuya ngasethunjini. Usithanda sami. Yabona indlela ongiphatha ngayo. Hayi ngiyayibona nje inhle futhi ngiyayithokozela kodwa usungilethela ukudla usungigoqele. Ngizibona ngiwumnumzane ngingumuntu ebantwini kwami. Yazi. Deng lokhu ngimoyizela nje. Oh kodwa baby, yazi udlala ngami wena. Yazi kuwe bathi khona mhlawumbe okwenzayo okuzamayo ekuzoba ngconywana. Kodwa besithandwa sami Thoba, yazi kade sithandana kodwa nje akunaminyaka zokhona nje like kuthulile nje kuthulile. Ngithemba ukuthi uyabona sithanda sami ukuthi nami isifiso sami ukuthi uphelele ekhaya kodwa-ke asikwazi ukuphikisana isimo sisho kwaso nami ngisho kwami. Uyazi-ke njengoba ngeswela into zokugcoba ezangaphansi wangisayikhulumi le. Uyabona nje nawe ngikhala nxa zonke njengesigubhu seyoni nje mina. Hayi ngiyakuzwa mntakwethu. Hayi ithi ngihambe ngiyokulandela okuya ngasethunjini ne. Ngiyabuya manje. Nantu upelepele wami lana. Noluphuthu nalo esitsheni salo. Nenyama nayo esitsheni salo. Nalo nosobho nalo ngilifaka inkomishini layo. Nalo itray lami. Bakithi seliguge nokuguga. Kodwa ngoba ngisaliphethe kahle-ke ispoon nalo futhi. ungahamba uzobu. Sithanda sami. Ibhodwa hayi impela ibhodwa uyalishaya. Yabona uma wakho mhla iteta unesiqiniseka katetisanga. Yilabo mama bavamise ukutetisa kodwa ithi watetiswa yilaba. Nithini laba bavela kumabona kude abaphekayo. Bona chef laba ngiqinisile watetiswa yibo buka. Sinikele ezandleni zakho. Nangibhuti wami indaba right. Hawu, siqiniseko. Indaba ngathi yakhana nje kwenzakalani? Right mfethu. Hayi lutho mntaka mama. Hayi lutho. Hayi angikhali. Hawu, kodwa mntaka baba.
wangenza ingane nje wadlala ngami. Ngoba ngiyakubona nje ukuthi akhala indaba kanti khuluma nabhuti wami ngenze njani? Yini inkinga vele? No, akhona. Yazi kwesinye isikhathi sweet, you're so sweet. Kodwa-ke inkinga yakho ukuthi nje ungeke ungiyeke noma ngikhala-ke mhlawumbe-ke. Kodwa-ke njengamanje angikhali. Ngibona isikhangiso la ey'nkundleni zokuxhumana la kuthiwa khona kudingeka khona abalingisi. So bathe badinga umuntu ozolingisa umlingisi okhalayo. Wena ufika nje ngithatha ividiyo ngilingisa lo mlingisi. Hhayi lezi zinto zakho zokuthi ngikhale. Hayibo, cabanga nawe ngubhuti wakho omdala ngakhalelani. Oh, okay, hayi anginankinga bese ngishilo-ke phela. Bese ngimangele kuphela ukuthi hayibo bhuti wami ngenzakalani. Bengitshela ukuthi lesi sipoko sikwenze something yeyi bese sizongithola kahle. Hayi bese sizongibona kahle-ke this time. Hayi akhona. Kanti ngizokukhuza uzubeka kangaki ngale nto yakho. Yazi mfethu umuntu omdala noma ububheda kanjani. Kodwa asikho nakancane isidingo sokuthi umbize ngamagama. Ngiyakucela khona ungaphinde. Angizothi ngithini ungaphinde uyenze lento. Yena uMashabalala kenzi kahle. Kodwa okwethu kumnikeza inhlonipho nesithunzi esimfanele. Noma ngabe wenzani, noma ngabe ukhuluma kanjani nathi, noma ngabe usenzisana. Ngiyacela khona ungalinge ulahlekelwe inhlonipho. Ungalinge ulahlekelwe ubuwena ngenxa yomunye umuntu. Anyway, uqhamuka ngoba ilanga likhipha umkhovitsheni kanjena nje. Hey, awusangibhore-ke nawe maso serious. Uzangibhora-ke yazi. Yeah, by the way, bengiyophuzisa inkomo. Yeah, besahambisa inkomo. Hawu. Akhona. Ilanga shisa kanje. Usho ukuthi ngisubuya le emahobholweni kude kanjena. Hayibo. Ngoba phela inkomo zala ekhaya vele zihanjiswa yimina. Kutheni namhlanje sangizuku? Hayi, iyaxaka-ke le ndawo. Hayi, angithi ngizama ukubamba inhlonipho nje lo ishoyo bhuti wami. Yeah, ingakho-ke uMashabalala uthe ngimbikise. Hey, kusho ukuthi bekuyiqhinga lakhe-ke lo Mashabalala ukuthi angise wakhona ey'nkomeni uzosala ekhuluma lamanyala ade wakhuluma. Madoda, kaze abantu bathi yini ubona wakhona yambisa iy'nkomo lishisa kanjena ilanga ngikhona mina umfana la ekhaya. Yabona into kaMashabalala athi sizongifaka enkingeni-ke manje. Athi sizoqala ngime emphinjeni. Ngizothini baba? Ngoba phela le nto le izofika ey'ndlebeni zakhe. Phela ubaba uyinduna futhi kuyazi ukuthi unomfana owena ofenze lo msebenzi. Yabona impela. Naye ubaba wasilethela umoya omubi uqobo lwabo. Qiniseko. Wesiqiniseko. Hayibo ngabiphi lengane? Siqiniseko. Awuvele ngapha khehla, awuvele ngapha baba. Madoda, kasefuna nikelo sathana. Kasefuna nikelo dodi. Ngoba ngahlupheka. Thina ngingamtshengisi bakho ngikhona mina ngakuzwisisi lo. Yebo ma, yebo baba omuhle. Awu, sale wasami. Ngena siqiniseko. Ngena uhlale la phansi. Hayi, sengikhona ma, sengikhona. Ya-ke siqiniseko. Awungitshele la. Akhona uke wamxoxelani ngalento besikhulumile mina nawe? Cha. Aliqonda ulimi wentombi endala. Into wena oyikhulumile. Ngenhlanhla-ke bengingakayithi fu kumuntu le ndaba. Good. Very good mfana wami. Very good khehla. Ngoba le into ekufanele iphelele phakathi kwethu. Otherwise uzozisola. Hey madoda. Kanti uma omuhle uyasazi isingisi mase ekhuluma ngamanyala. Hey, hayi. Yamangaza le ndaba. Cha we mama. Ake ngikwethembisa ukuthi le ndaba mina ngeke ngithi ifu kumuntu. Kodwa ngingathanda ukuthi sibe nesivumelwano ukuthi nawe mama omuhle ngeke uphinde unginakashele ngalolu daba. So phinde kwawena uyikhulume lenkanakana olokuyikhuluma lapha kimi. Yabona masingavumelana ngalokho? Oh.
mina nawe siyothandana kuze kubhubhe umhlaba. Ihe, wahleka ntombi kaMshengu. Lalela-ke isiqiniseko mfana wami. Yabo leyo nto into esisazoyikhuluma mfana wami until uze wenze lento engiyifunayo. Unginike lokho engikufunayo. Khuleka baba. Sisazoyikhuluma nje leyo nto. Eish, mama. Yazi kuba ngathi anginayo i-choice. Hayi ngiyabheka nje. Kuzomela lazile uMahlandu nalolu daba. Try me my boy. Just try me isiqiniseko. Ngilinge. Walokotha nje wayotshela ubaba wakho ngale ndaba. Ngizohamba nami ngimtshela ukuthi okokuqala waqale wangibuka ngendlela engayitholisisi kahle nengangithokozisi. Number 2, wabizi ukhomenta ngezinqa zami njalo mangidlula kuwena. Number 3, ngimtshela ukuthi usunomkhubo omusha ke manje okungeshela and angisazi ukuthi lolu daba ngizolithini. Yabona siqiniseko lento engifuna uyenze uzoyenza mfana wami. And nansi ke into engifuna ukuthi uzibuze yona eyokuthi phakathi kwami nawe ngaze ubaba wakho uzokholwa bani. Hawu kodwa Mashabalala kanti yini uyifuna kumina Mashabalala wazi kahle ukuthi lento le angifuni hayi yazini ngicela ngushiye ngicela ngihambe ngoba ngizogcina ngiyisola. Hawu, kwenze njani-ke manje ngalo ngavela ngigudluza nje wangasho ukuthi sorry? Kwenze njani ngaye vele? Hayi, sawubona ma, unjani? Ngithemba ukuthi right. Bengisacela nje ungizame ngimshubelo. Ihe. Hayi, impela umuntu uyalingwa namhlanje. Wesifundiswa esikhulu, sifundiswa ndini. Awazi kanti wena ukuthi intombazane iye ensukwini inyanga nenyanga ukuthi kufanele uyihlinzekele phela ngemshubelo. Akho mshubelo okuzoyithola kwintombi kaShabalala, khohlwa sisi. Akho mshubelo uzoyithola lapha kimi. Angihambe mina nginikezana nezingane engingazazi imshubelo. Mina nje umuntu engamthengeli imshubelo eyami ingane nje kuphela. Kanti ayisekhona idwedwe wentombi. Hawu, kodwa mama ukhuluma kanjani? Ukhuluma kanjena nami ngiyamishubela pho ngakho uzokhuluma kanjena mama. Awu, ngiyakucela mama uthi ngishubele ngedwedwe mina. Hawu mama, ngiyakucela bandla. Uyakhala ntombi. Ngaze ucabanga ukuthi khona ngilakudikiza khona la enqolweni yami. Hayi kanti lutho ke ntombi akudikiza indawo. Yabona ke we akhona uma nje ungayifuni idwedwe. Lalela ke ntombazane. Hamba uye lapha emalibeni anyoko. Uyokuba bese ucela yena ke imshubelo. Noma nje ngazeke khona nje amathambo lawo asabonakala yini. Noma nje uthathe wona ushubele ngawo ke ntombi. Kaze ngakudlela lo mama. Akangifuni, angazi ngoba kusibili mina isikhwele sikamama ukuthi indaba ngamenzani engaka. Lwazi isithando sami, awusangithathi ngani ngisukela ekhaya. Ngiyahlukumezeka kuze kube nini. Nakuba kuyacula ngathi nguye-ke lo. Uqala ushaya ucingo mawusolwa nami ungibizele iveni wena uyibizele i-ambulensi ekhaya kwaMshibe
Bomadlanduna ekhaya. Awu, awu kodwa baba, wakhuleka ususemnyango nje. Ubungakhuleki ngani usale esangweni khona umuntu bezokuzwa phela baba. Ngeke. Awuzoxola bashabala. Awuzoxola nkosikazi. Bengobe ngisawathatha amandla okukhuleka le esangweni njengoba lishisa kangaka nje. Hayi ngeke selisibulele ilanga nkosikazi. Khona. Ungalisho uliphinde baba. Letha lana ebhantshi lakho ngikugaxele lana ke baba. Uhlale phansi, hlala phansi ke baba. Singasiqede simile. Sheshe, nkosikazi. Silibulele izwe, silibulele, libulewe yithi. Libulewe yithi ngezandla. Sigawula okungagawulwa, siye kokungayekwa. Nansi imvelo manje yayiphendulela. Bahlale besikhuza mihla namalanga la koma-television olabafana nangulo mfana wezulu lo ubani ngabe umkhuphuki ingabe ubani besho ukuthi asiyonke imvelo. Nansi kuyayiphendulela manje nakho siyiKentucky ke manje. Nkosikazi nakho ngifele ekhaya bo. Akukho nje okwamahewana. Hayi baba, nani nje la khona amahewa angakaba khona la ekhaya. Into ehlezi khona nje la ekhaya leyo. Awe ngigijime ke ngiphuthume ngiyokuthathela wona baba. Uphuthuma mashabalala phuthuma bo. Akho ngifa. Nanka ke baba. Nanka ke baba. Phuza Mandlanduna. Uthi bilanga baba. Bakithi. Mamshengo. Uyabona ukube kuthiwa itifiketi sikhona nje isitifiketi sokugaya amahewu. Usuka madoda. Hayi ngabe uphuma phambili. Cishe ngibulalela nkosikazi. Phela wenkosikazi. Undaba ezithi ukhuluma kahle la. Khuluma kahle undaba ezithi la. Bamba nkosikazi. Ngiyabona zonke. Uthi phela uhulumeni usecabanga phela ukusikhuphulela thina induna zamakhosi imali le esiyiholayo. Kusho uhulumeni. Madoda. Hawu baba. Hey, phela ngabe usebenzile uhulumeni. Hawu. Hayi ngabe usebenzile. Ngabe usilekelele kakhulu bakithi. Ngabe usilekelele kakhulu. Yo. Ngempela wenkosikazi. Phela naku sengicishe ngikhohlwe indaba la ngithola ucingo yazi. Luqhamuka le emzini kaAkhona. Hayibo baba. Bathini? Bathi bayokhansela umshado. Bathi bayokhansela phela akayiphethe kahle Akhona. Bathi bayokhansela umshado ngoba Akhona engayiphethe kahle. Mashabala. Manyala mani lawo wakhuluma ngengane. Wakhona akayiphethe kahle. Kusukela nini? Yenzeni ingane manje? Phela wena baba awumazi baba Akhona. Imina lo engihlala naye la ekhaya. Yimi lo engihlala naye la ekhaya. Awumazi wena Akhona. Akhona akezwa, akalaleli, unenkani, uyivila Akhona. Kahle nje ihlongandlebe. Akayiphethe kahle neze Akhona akayiphethe kahle enhlobo. Hayi. Nkosikazi. Lokho kukhulumayo mina ngiyakweshwama. Akhona uhambe kahle la phambi kwami. Wafunda waqeda isikole. Wahamba waye enyuvesi. Waze wabuya eseyintombi nto. Manje ke lokho sokukhuluma angikwazi mina. Kuthi uqale nini ke? Uyintombi nto. Kusho bani baba? Kusho nomehlo kungabuye kusho bani? Manje uphikisona nomehlo ke wena? Mandlanduna. Phela nina khumbula ukuthi niseyikhundleni. Ngakho ke onomehlo bayanisaba, basaba nje ukuniphoxa. Yabona nje thina esibona kahle. Siyabona nje ukuthi Akhona
uyazi kudala indoda, uyazi kudala, uyayazi nje indoda wakhona. Hayi uthi futhi ngithule. Ayingazi kuthiwa sengithe. Awu, kodwa Mashabalala, noma-ke ngabe ngathiwa kunjalo-ke njengoba usho, akusiko kodwa-ke phela okwethu ukuthi sitshele abasemzini. Hayibo, ingane yethu le kufanele siyeseke thina njengabazali. Mashabalala, hayibo. We baba, ngicela ungikhiphe-ke mina lapho. Uma ukuthi nje wena ufuna ukwenza ubugebengu, ikhiphe intombi kaMshengu lapho. Angingene ebugebengini benu ngoba mina angeke ngithathe isinyemfu ngiyosiganisela abantu. Angeke ngiyenze leyo nto leyo. Khohlwa baba, ngikhiphe mina lapho. Hayi, kodwa Sithoba Silithule, awehle kahle lamagama owakhulumayo. Ngempela ukhuluma kanjani ukhuluma kanje? Yazi lamagama owakhulumayo nje anenhlabathi nje yodwa. Hayi khona Mashabalala. Hayi baba, hayi bese ngisho nje phela baba, bese ngisho nje, hayi bengingasho kabi baba. Hayi kulungile nkosikazi, ngiyezwa. Bengicabanga lawe nkosikazi ukuthi ngidayise le yankabi le emaqanda kahoyi ukuze phela kukwazi ukuthi akhona alungiselele phela lo mkhehlo lo ofuna ukuzokwenziwa lo mfana. Ewu baba, uyathanda kodwa ukugibeza ingane phezu kwekhanda lami. Hawu, ave uthanda ukugibeza ingane phezu kwekhanda lami. Thina-ke Nkosi sesazala iy'ngane ey'ngafundile. Kodwa ubungeke nje baba ulekelele ingane yami. Izame nje nawe ukuhlanganisa impilo kodwa baba. Uyazi la madimoni ekuhlale ngizwa ngawo kukhulunywa ngawo lapha kuthiwa iseBhayibhelini. Ngiyabona ukuthi ahlasele wena namhla Mashabalala. Wavele wayidungamuzi nje namhla, ungenelwe yini? Wayidungamuzi nje-ke emzini kababa namhlanje. Ufuna ukuwuchitha-ke nje nya upheleke manje lo muzi. Ufuna ungikhathele iy'ngane-ke manje Mashabalala. Yini njengake ngayisho ekhombisa ukuthi uMvelo akusiyo ingane yami? Yini engingamenzeli yona uMvelo Mashabalala? Yini engingamenzeli yona uMvelo Mashabalala? Musa. Yobe baba, yobe. Uxolo Mandlanduni. Hayi, cha, akukho ongakwenzeli noMvelo. Akukho nje ongamenzeli khona. Hayi ayidlishiyele baba. Most watched, most trusted. Now on Disney Plus every night. Tonight there is breaking news just as we come on the air. The scene playing out right now outside Savannah Guthrie's mother's home. FBI is on the scene at this hour, and we have new reporting tonight. Kulezi insuku esiphila kuzona. 84-year-old Nancy Guthrie. Ey'ndaweni ngamazwe its presence in this case. kuhlezi kuliwa nje. Potential ransom letters now sent to multiple TV stations. Ipolitiki le We need to know iqedile without a doubt izwe leli. that she is alive. Hey, To determine if they have any Sengathi real nje connection to Nancy Guthrie's soba nje disappearance. And news on le Nancy World Guthrie's War pacemaker and how it's elandelayo nje include manje. more than 72 hours now in this urgent Eh? search. Tonight, the dispatch audio, the emergency call, and you'll hear Isikoloza. what we've learned Isikoloza. right here. Yavule ndoda Tonight's esikoloza. breaking news in Minneapolis, the major turn. Hey guys, uthofu ukuthi ubekwa yini manje ngalesi sikhathi. Hey ngena ndoda akuvaliwe lapho. Ngena ndoda kuvuliwe. Tonight, billionaire Bill Gates breaking his silence over his name appearing in the Jeffrey Epstein files. Yewe ndoda, urelaxile la. Urelaxile la ndoda. Hey, yo, ubungakalali indaba. Hey ndoda. Hawu, kwenze njani? Wangena nje usuguludela nje. Hey ndoda, hayi bokwenze njani? Ukhotshwa izinja yini, Oh, wendoda. Hawu ngabe kungcono ngihubha izinja ngoba izinja ayikwazi ndoda nokuspanisa insimbi. Hey wendoda. Hey. Hey ndoda ongedama baphumile ndoda. Hey ndoda nebasifunisa okomsebenzi. Yo, basifunisa okwenkomo yomsebenzi ndoda.
And Best in Show, Penny the Doberman, right here tonight. Mana ndoda, mana. Catherine O'Hara, known for her iconic role Awuphinde. in Best in Uthi Show. kunjani? Right here. Hayi khona. From ABC Oh, News, this is ABC World News baphumile. Tonight with David Hey. Reporting Hawu tonight Jesu. from Los Angeles. Hayi, nkulunkulu wami. Good evening. We begin right here with the breaking news in the race against time to find the mother of today's show. Sivelelekwe Savannah manje. Guthrie. Hayi khona. Images coming in just moments ago. FBI Hayi and local authorities ndoda. back at the home as we come on the Buthi air wedlala. tonight, where they believe 84-year-old Ontsimbi. Nancy Guthrie was taken in Baphumile. the night. ABC News has learned federal agents, akusekho the ukutatazela FBI, manje increasing kumele its sihlanganise presence in iplani this investigation. hawu phela labo bantu befuna imali yabo somisa ngani ndoda yo The sheriff in Pima County, Arizona, believes Nancy Guthrie was taken from her home against her will over the weekend, well more than 72 hours ago now. Angikwazi. Tonight, authorities are Angikwazi. investigating what appears Kuyobe to be nabo potential baganga nabo. ransom letters sent to Emva multiple TV kweminyaka eminingi stations, kangaka. including the ABC Hayi affiliate in ngeke Tucson. ndoda, They ngeke. want to know if the letters have any real connection to this case, Angikwazi. or if they're people taking advantage of Savannah Guthrie's family during this awful time. Tonight, the sheriff's office saying no Ubani lo suspect manje or lofonayo person la? of interest has been identified. Uthi ufona There is breaking ngenamba. news at this hour in this case. Hey, private. Reporting, we go to ABC's Trevor Roll from Tucson. Ayirejistiwe nokurejistwa. Tonight, an angry out. Savannah Guthrie and her siblings Ngizoyifaka ku-loudspeaker. breaking in a new Yeah, Instagram ngiyifaka video for the ku-loudspeaker. first time since their mother's presumed abduction. On behalf Yeah. of my family. Hayibo. Ubani wena? Ukuba wazi ukuthi ukhuluma nobani. Ngabe uba nje wamalimu. Lalela-ke 10 o'clock ebusuku. I-meeting edlaleni likangedama. Uma ningafikanga sizoyifikela thina. Ngicabanga ukuthi niyazi-ke kusho ukuthini lokho-ke. Yabona-ke Othiyami le awuhengishe njengekleva ke le ya kwenziwa kanje mani hayi lento yakho mani unokulahle nawo Othiyami mani ungakubanga umsindo mani ya hayi abakuzwile bengazwanga la lapho ngifuna ukudla inhliziyo zabo hayi ngifuna ukuzidla Othiyami ngifuna ukudla inhliziyo zabo. Sithando sami, yazi ngiphatha kabi kakhulu le ndaba yethu le yokuthi asiganile nokuthi awukho nje into oyizamayo ukuthi sigcine siganene. Buka nje nabantu abathandana emva kwethu sebaze baganene kokumanje. Yazi ngiphatha kabi sithando sami, angifuni nje ukucamba amanga. Sithando sami, ayishaya ibhodi. Ngiyakuzwa nalo oyibekayo kodwa-ke njengoba nawe sithanda sami kuphatha kabi nami igwaza ephukele kodwa-ke akusekho isikhathi eside singakanani kodwa-ke nginesu nami elikhona ngide ngilokhu nje ngilicabanga. Awu sithando sami, uthi uneso iso elinjani-ke lelo muntu wami? Ayibonde yiphi iso leli afuna ukuza nalo? Mhlawumbe ufuna ungitshela nje insambatheka nje ibhudane nje yodwa la. Uzofuna ungitshela ngamabhizinisi. Uyacabanga ukuthi ibhizinisi ubhema nje insamo. Ingathi angitshuzanga kahle la. Ingathi akuhambanga kahle impela. Angazi sithanda sami ukuthi uke walicabangani iseli nje. Kodwa-ke ikhona iselifike langifikela. Iselifikela eliye langifikela. Baningi abantu abanemali engazi bayithathephi. Hayi isu mina sithanda sami elike langifikela ukuthi ngiyothwala. Kodwa konakalепhi? Imfihlo, ubugebengu, imigilamkhuba, kuningi. Lindela isiqephu esilandelayo.